Ngibingelela ababukeli, igama lami nguMathino Kamkhize, oyi-host yama-video e-D2 Kids. Sishuthwa yikhaya elihle media. Uma ufuna ukwazi imininingwane ngekhaya elihle media izovela ekupheleni kwama-video ethu. Namuhla kunodadewethu oyi-guest yethu ozohlahla indlela nokuveza ulwazi oluningi kwisihloko esithi sijule kakhulu namuhla. Esithi isihloko sethu ufike kanjani ekuzimeleni nakwempilo engcono uyintandane. Kodwa-ke asikangeni kuye, ngimnika ithuba udadewethu ezazise kubabukeli ukuthi ubani wakephi uphuma kephi. Ngibingelele mphathi hlelo, ngibingelele nababukeli emakhaya. Igama lami nguZama, isibongo sakwaNcube. Ngilapha empangeni ngokuhlala la siqhamuka khona endaweni yakwaSomopho esigodini saseYithombothini. Ilapho-ke sizinze khona enkosini yakwaMthembu ngokokuhlala. Ngiyalibonga ithuba mfethu ongizonginikeza lona namhlanje liyinqayizivele kakhulu. Sibonge dadewethu ukuthi masicela watshengisa ukuthi unomundla ukuthi uzosherisha i-experience yakho yokuba umuntu oyintandane kodwa futhi okwazile ukuyimela ngoba i-topic yakho isho kanjalo. Mangabuza esihlokweni sakhe sithi ufika kanjani ekuyimeleni nakwempilo engcono uyintandane, ngibuze mhlambe iy'nselela obhekene nazo, yiziphi iy'nselela obhekene nazo ukuze ufike empilweni engcono? Ngibonge futhi mfowethu balaleli nababukeli emakhaya. Lolu daba lolunye udaba olusuke lube buhlungu nolusuke lujulile ngoba umuntu lusuke lumthinta kuhambo lwakhe lwempilo. Kulapha engithe mangineminyaka ewu-8 khona umama wahamba emhlabeni wangishiya nogogo. Kwathi makufika i-age ka-15 kwavele kwahamba ugogo while I was doing grade 10 ngaleso sikhathi. Umuntu eqala ukuba i-teenager kulesi sigaba esithi udinga umama, udinga ugogo, udinga u-anti, udinga ubaba. Ubaba-ke angambona kanye empilweni, ngezwa kuthiwa usashona emva kwalokho. So ubuntandane ngibazi busuka ekuqaleni bukhuphuka. Kuthe kulesi sigaba sokuthi makuhamba ugogo was my pillar, was my strength. Kwakuyena umuntu engangazi ukuthi makukhona ugogo ngisa-right empilweni, yonke into isa-right. Kunamazwi wayejwayele ukuwasho ugogo wami ethi uma kwenziwa izinto yenza nawe, ungasali emuva, ufunda ukwenza ngoba akekho yokucosha ngelinye ilanga. Nganga-understand ukuthi ukhuluma ngani, kanti ushola ukuthi uzongishiya maye ngishiya ngingazi lutho, angizukwazi ukusurvive. Ngoba into ebalulekile ukuthi ey'meni ufika kuzona nodlula kuzona, isimo sokuqala nqa ukuthi noma uze ukuthi kuyashisa ushone phansi, ulale phansi ngesisu. Imizi esikhulela kuyona iney'nto ey'ningi ezahlukene, kodwa uma usabuka ukuthi lolu phahla olukhona phezu kwekhanda lami lungezongenza umatric nguqede, lizongenza ngihambe ngoyiqalela impilo. Uyukwazi ukubekezela uphile phansi kwalezo zimo until ubone ukuthi cha, la ngiyakhona ukuphila, la angikhona ukuphila. Asifani singabantu. Kunento ethi intandane ayiphatheki. Angikholelwa mina ekutheni intandane ayiphatheki. Intandane iyaphatheka, isuke ifune support. Into enkulu eshayayo ukuthi uma uyintandane awubonakali njengomuntu okwazi ukucabanga. Umuntu okuhlala kuthiwa awu shame, awu nkosi yami. Ngazi ukuthi kunamazwi adabukisayo ngaso sonke isikhathi okufanele wena ubekelwe wona, kodwa ungakwazi ukubekelwa into ethi no, uzosukuma nawe njengezinye izingane, uzoyimela, unalo ikusasa lizokwenzeka. Kangangokuthi enye into eyenzeke, ake sithi ekhaya nje khona nalezi ey'nomama bazo, khona nawe uyintandane. Kulula ukutshela le nomama wayo ukuthi hayi mawaphasa ukuthi nokuthi kuzokwenzeka. Kodwa lo yintandane ayikho into eqondile ethi uma waphasa ukuthi nokuthi kuzokwenzeka, uyiphoqa wena ukuthi angiphasele lento engingayiboni, angifundele lento engingayiboni. Kodwa ubuyinikeza ufuna abe namagoli empilweni ukuze ukwazi ukuthi ikusasa nami ngifuna ukulibona, ikusasa nami ngifuna ukuliphatha. Okubuhlungu thina abantu bemantombazana kakhulu siye sikhuliswa ngokuthi uzogana,
awusawutholi kumendo uyintandane uya kanjani phambili. That's why abanye ugcine ilahlela kumuntu wesilisa abuseke akasenakho ukuhlehlela emuva kodwa ufuna wena uzikhokhele. Ngoba naye lo muntu wesilisa mangena emlonyeni dadewethu naye lo muntu wesilisa usayethola amandla obeyazi ukuthi awukhaleli kumuntu yena yedwa so uzokwenza noma yini kumele uyi-understand leyo nto ngoba phela uyena onamandla and ulazi lonke usizo lwakho ngiyakuzwa sisi ufuna uvume lento yobumntandane ihamba nokuthi uvuma noma yini uma ngisho ukuthi ngifuna ukulibuyisa leli gama lithi ayiphatheki masulalela yini oyenzile kule ntandane yokuthi uzama ukuyiphatha iyangaphatheka. Abanazi impendulo abantu kodwa egcineni into ephumayo ukuthi intandane ayiphatheki kodwa wena mawuyintandane bakufake ekhanda. Musa nje ukuvuka ekseni uthi we mina nginamama nginababa ayikho into ezokwenzeka ngami thana nginamama nginababa kodwa ngifuna lapha bakhona abangibona khona bazi ukuthi ngiyazama beyiqhenye ngami ukuze nabo wherever labakhona bakwazi ukurise bakusupport. Awukwazi ukurisela umntwana oyilahlele okubhlungu isupport asinayo kodwa zikhande wena ukuthi uyisupporta kanjani ngokuba nevision negoal. Ngiyabonga mphathi hlelo. Ngiyakuzwa mina dadewethu uma ukhuluma ngesihloko esikanje ngoba nami ngiyayazi yonke lento okhuluma ngayo ngiyayazi nakho nje mina ngisho ungangibona kuphi ngeke usho ukuthi ngintandane abantu beze bethuza uma senuyintandane ngoba ngihalela nje ukuphila impilo yakhe ngoba ngakufaka ekhanda lento ozokhuluma ngayo noma ozonika abantu abanye abayitshela ukuthi mhlambe kuphelile uma usuyintandane. Kodwa ke angingande kakhulu udlule kanjani ekuzimeni obubhekene nakho futhi yini ebigqugqumezela ukuthi no ngizoyimela ngizophumelela ngisho kuthiwa abazali abayekho ngisho kuthiwa bakhona ngizoyimela udlule kanjani sisi? Yo mfethu life is a journey. Life is a journey. Ukudlula entweni actually ayidluli but uyayihamba. Into ebalekile phila nabantu abaphila nawe hayi abaphila ngawe. Ngingayifaka lezo zinto emqondweni wami ngathi ofuna ukungiphilisa angiphile naye ukuze ngikwazi ukudlula kuzo zonke lezi zimo engibhekene nazo. Ngidluliswe womama bangangizali kodwa bawomama kimi. Ngidluliswa abangani bami abawosisi bami kodwa bangabangani kimi. Bangibamba bahamba nami indlela namanje ngisahamba nabo namanje kusayibo abangani bami namanje kusayibo omama engiphila nabo labo mama engihambe nabo indlela engifisa kakhulu ukuthi empilweni ngelinye ilanga ngithi nje ngiyabonga. Abanye sengeke ngabatshela ukuthi ngiyabonga obukhona benu ngoba indawo esengiyihambile nendima esengiyihambile kube beningekho angazi ngabe nanokuthi kube nani iopposite yalento engiyona ngabe angikho ndawo. Bese ubuyela kulolu kokugqugqumezeleka. Surround yourself with abantu abane positive energy. Kuyisurrounda nabantu abaright abahambisana nokucabangayo abahambisana nokufisayo. Okunye ke nje mina mfethu ngeze ngikhohlise ngiyayithanda into ezinhle futhi ngiyathanda mina ukuzenzela izinto ezinhle. Into ezinhle ngiyithanda ukuthi ngizenzele mina zona nothi kuyilinda komunye umuntu ngoba akekho umuntu engimlindile ukuthi akangenzela izinto ezinhle. Engakufaka emqondweni wami ukuthi kufanele ngibe nekhaya. Once uma uyintandane waqala waba nomntwana awusacabangi wena usucabanga lo mntwana. Uphinde ube nomunye umntwana ithinto shintsha ukwenza ngoba akasakuthathi lo muntu lapho ubucansi uzowelela kangcono khona uye empilweni engcono kodwa sekubiza ukuthi iyenze njani ngalabantwana ukuze bangayiboni lempilo oyiphilile ngoba ukufa kufika noma yinini. Mangasufe labantwana obashiye in the middle of nowhere nawe ulapho sale khona bazokwenze njani. So into nje enkulu engigqugqumezelile ukuthi angibe nophahla lwami ngoba owami umama wahamba ngimncane akangishiyelanga lutho. Ezinye intandane ezinenhlanhla abazali bayishiyela izinto zikwazi ukusurvive. Mina nje I started my life from scratch. So nje ezinye izinto mfethu empilweni zikhokhele uvume futhi ukukhokhelwa uvume futhi ukucancathwa uvume futhi ukuwa phansi uqale kabusha. Ngiyabonga.
Sibonge sisi ngolwazi oluthekela namuhla. Ngiyathemba ukuthi mhlawumpe ababukeli bazocosha, mhlawumpe abasey'nyaweni noma ey'nyathelweni zakho kumanje bazokusho ukuthi akwanti kuyaphileka. Awungenelele futhi mhlawumpe kwizeluleko-ke manje kumuntu nje ofuna ukushintsha impilo yakhe, ukuthi asasho ukuthi mhlawumpe intandane kuphela. Wonke umuntu othi nami ngifuna ukuy'mela, nami ngifuna ukuba nophahla ngelinye ilanga, ungamluleka uthini dadewethu? Ngilibonge futhi leli thuba. Bafethu, njengoba bengishilo, life is a journey. Uqala ngokuyikhokhela wena, uvume ukwenza amaphutha, uvume futhi ukwalungisa, ufunde kuwo amaphutha owenzile mawumuntu. Ngifisa mfethu ukuncika kakhulu kubantu besifazane ngoba ngumuntu wesifazane, ngoba ithina esibhekene nama-challenges amakhulu. Ithina esigcina sikhetha ukuthi angiyohlala naye lo mfana othi uyangithanda kanti uzohlukumeza umoya wami. Le recovery othi uyoyenza ayisenzeki. Ufuna wena kulobo bumnyama, nami ngiqale ngingenalutho, ngiqale ngingeyilutho. Angiyilutho namanje, ngumuntu, umntwana nje kaNkulunkulu. uNkulunkulu ongiphe i-chance yempilo ukuthi ngizame ukushintsha impilo yami. Angikholelwa-ke ekuthenini mina impilo yami izoshintsha umuntu wesilisa, kodwa ngikholelwa ekuthenini kufuna mina ngiy'khandle. Uma kunomama ofuna ukwenzela iwashing, umbone ukuthi unokungcono kunawe, phuma uye kuyena, mama ngicela ukwenzela iwashing. Uzokunika lowo 50 rand, lowo 50 rand usubuye uthengela iy'ngane zakhe isinkwa. Impilo iyaqala iyashintsha. Okunye bafethu, akukho okubalulekile balaleli njengokuthi ube nevision nemission. Umbono uyiwona okwenza ukuthi ukwazi uqokelela izinto empilweni oyifisayo. Ngenhlanhla ufundwa mahhala manje. Mina ngangifunda kusakhokhwa. Wawuxoshwa esikoleni kuthiwa hamba ufuna imali yokukhokha. Ngixoshelwa ukuthi akekho engizoyoyifuna kuyena njalo leyo mali yokuthi ngiyokhokha esikoleni. Umuntu noma esewile wathola umntwana esesikoleni, akayithintithe abuyele esikoleni, abe nawo ku-matric. Kuno-NSFAS, kunama-TVET. Abantu abasukume bahambe bo-applya ama-internship, ama-bursaries, ba-applya abantu bazame. Ayikho into ekuthiwa usumdala ngeke ukwazi ukufunda. Bafethu nodadewethu, asisukume siyithintithe. Uhulumeni esinayo njengamanje uyazama nawe uyehluleka. Usukume uyobeka itafula la ekhoneni okunesiphithiphithi khona, uyodayisa lokho ozobuya nakho, uzobuya ufide abantwana ekhaya. Thenga iphakethe lama-chips udayisela omakhelwane. Ingane zakamakhelwane ziyafika zithenga ngamashumi. Abantwana bakho bayaqhubeka, bayaphila. Impilo iyaqhubeka iyenzeka ngoba lento yokucela iyona abantu aseberelaya kuyo kakhulu. Itshofu ukucela kusho ukuthi uyavilapha. Ukucela kusho ukuthi uyivila ngoba kukhona obungakuzama. Instead ukuyocela, ubungathatha ukuthi ngicela ukukucentela la egcekeni la ubona khona isikhotha. Uzokunika umuntu leyo mali, uhambe uyozama okunye okulandelayo. Bafethu, asisukume sibhukule siyithathe. Asingalindi ama-handouts. Ama-handouts, it's from your hand to your mouth, but there is no tomorrow. So nje bafethu, ngiyafisa ukuthi nanoma ubani odlula kulesi simo nami engidlule kusona, kuyadluleka, kuyaphileka, likhona ikusasa. Kodwa surround yourself with positive people, nabantu abane-positive mind, ngoba you never go wrong uma uyisurrounde nabantu abanomqondo ofana nowakho. Kodwa uma uzoyisurrounda nabantu abanomqondo ongahambisani nawe, uzongasurvive isidalo. Uzogcina uphila kuma-handouts, ungabi nawo ama-chances empilweni. Njengoba beshilo umphathi hlelo, wathi uyayazi le journey, naye usurvivile kuyona. Singama-testimonies, niyasibona sikhona phambi kwenu. Sizamile, sisazama, asiyekile, sisaqhubeka siyaphusha. Ngiyabonga kakhulu mfethu ngethuba ongiphe lona lokushera ingxenye yesitori sami sempilo. Ngishelela ukuthi nabanye bafunde okuthile kukho, bazame nabo, babhukule, basukume. Ngiyabonga kakhulu bahlali base-South Africa ngethuba esengilitholile. Ngiyabonga nawe mfethu ukungihosta, ukungipha nethuba lokuzoxoxa ngezinto
ekufanele ngiyidlulise ukuze zidlule empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge dadewethu ngakho konke osukuvezile nolwazi nento osudlule kuyo. Ngiyathemba ukuthi umuntu oyintandane nongantandane uzobona ukuthi emhlabeni uyakwazi ukusukuma, uyakwazi ukuthi nanokuthi uyakwazi ukuthi uqalaphi mawumuntu. Kumele ube nento ukuthi ngizoqala la, ngifuna lokhu. Anginalutho kodwa kumele ngiqale la. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe le video abaningi izobafundisa. Nami-ke ngingande kakhulu ngoba nodadewethu esevalelisile. Nami ngicela ukuvalelisa bafethu. Ngiyathemba ukuthi isifundisile le video. Nami ngiyafunda namuhla. Ivideo yethu sayiqeda njengamanje. Uma ufuna ukusifollowa siyatholakala kwezokuxhumana okuyi Date Your Kids NPO, uTikTok, uFacebook, uInstagram kanye no YouTube. Ngiyabonga babukeli. Date Your Kids, Futumalo.